Hallelujah. Hallelujah. Asikhale sibingelele nje kakhulu baba Bishop sifikele phansi kwethu sibingelele umfundisi. Hallelujah. Amthandiwe egameni likaJesu sibingelele uNkulunkulu Ngcobo, sibingelele uGogo Ngcobo, sibingelele Nceke Inkosi lehleli igoli eliphakathi kwethu ashayine izandla. Hallelujah. Sibingelele kakhulu nje abantwana benkosi bebonke mabishop. Sibingelele bonke abantwana benkosi kunye nabo namhlanje. La sifunda khona-ke lithi izwi lenkosi. Wathi kuJesu esekushilo konke, wathi-ke kufeziwe, wabe esefa. Uzosibuza ukuthi uJesu ufa kanjani engakalikhulumi izwi lokugcina, kodwa obhalayo la, yabathanda abazalwane abanye bathi obhala kahle uyasivezela ukuthi uJesu wafika la khona esefa. Mangabe singathi ukuhlehla kancane before uJesu ayesiphambanweni, kukhona umthandazo awenzayo kuJohn 17, wathi Baba nginikeze leya nkazimulo enganginayo kanye nawe ekuqaleni ngaphambi kokuthi umhlaba usekele. Okusho ukuthi uJesu kulo mthandazo kuyasicacela ukuthi le nkazimulo esibonayo eqala iministry yakhe emva kokuba ebhabhatisiwe ngomoya ongcwele akuyona le nkazimulo ekade nayo eqaleni. Ngaphambi kokuthi uJesu afike emhlabeni, iBhayibheli lesivezela ukuthi wafika ezelwe ngowesifazane noma ezozalwa ngowesifazane, abe inyama phakathi kwabantu. Elithi iBhayibheli kuJohn chapter 1 verse 14, uverse 1 wakhona uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, yena uqobo enoNkulunkulu. Uverse 14 wakhona uyasivezela-ke ukuthi yena lo lizwi owayekhona ekuqaleni wehla waba inyama. Wangabesaba ulizwi, waba inyama. Ekubeni inyama kwakhe wayisiya leya nkazimulo yokuba ulizwi, wazoba inyama phakathi kwabantu. Haleluya. iBhayibheli-ke lasifunda khona sekwenzekile konke, esewakhulumile wonke amazwi, weseshito yodwa wathi kufezi. Okusho ukuthi le ngxenye njengoba liseliveza ukuthi wase wafa, lithi iBhayibheli-ke ngesambulo sami akuveze lokuthi lesi sambulo esikaphakamani ukuze ungeze usho ukuthi iBhayibheli ngesikhathi esefa kokuqala kwakuva lento yokuthi uyinyama enyameni. Sekuzongena-ke manje ubuKristu bukaKristu, kwakuva ubuJesu bukaJesu, sekuthatha over ubuKristu bukaKristu. uJesu ubani? uJesu inyama eyanikezelwa kuMariya ngesikhathi uMariya eqashisela amazulu isibeletho, ukuze uJesu azobe unyama, ukuze ulizwi azoba inyama bese abe uJesu. Emva kwalokho-ke iBhayibheli liyasivezela ukuthi indodana siphiwe, kodwa umntwana simzalela. Haleluya. Okungukuthi uJesu wesaqeda lento yokuba inyama oqala. Isambulo sami enginaso ngesambulo ayenaso lombhali owathi uJesu wathi kufeziwe wase wafa. Isambulo
sami ngesambulo salo yambhala isithi uJesu wesaqeda lento ukuthi uyinyama sekuzongena ubuKristu bukaKristu. Ngokuba uJesu uphila kwakhe konke akaphilanga njengoNkulunkulu emhlabeni kodwa waphila njenganendodana yomuntu. Ingakho lithi iBhayibheli asinaye umpristi ongazwelani nobuhlungu bethu. Indaba kwayena wayelingwa ezubuhlungu njenganathi. Obhala amaHebheru uthi naye uJesu wafunda ukuthobeka ngenhlupheko zithize. Ingakho simthola uJesu esaba. iBhayibheli liyaveza ukuthi wathandaza kathathu. Wathi lesitsha sedlule. Wabona ukuthi cha asedlule. Wase wathi ke Nkosi ayenzeke intando yakho. Ngokuba khona izimo ezinjalo ekumele usarende konke uNkulunkulu. Uthi yabona ke manje uNkulunkulu sengiyanikela konke kwami. Ingakho esho njalo hlabelelayo athi Nasibona-ke emazwini izwi lesithupha lithi uJesu wayesethi kufesi okukuthi wesesikhombisa sesho ukuthi ukuphila uhamba ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu njengendodana yomuntu emhlabeni. Ngikuvezele kona kusukela ekuqaleni kohambo lwami kuze kube sekugcineni. Lolu hambo sengilahambile, sengiqedile. Ingabe uMpostoli Paul nangabe esezohamba uyakuveza ukuthi sengidlulile ukunokuhle ngalihamba ibanga lami. Into eyodwa-ke manje ngikugqugquzela kuyona, luhambeni uhambo oluhle, nilwe ukulwa obuhle kokukholwa. Ngoba nami ngitshela into eyodwa, bengingakabambi ngalesa sikhathi kodwa manje bengizelulela kokuphambili ngiyobamba lokho engibanjelwe kona. Okusho ukuthi ukuhamba kukaJesu noNkulunkulu kwamnika ekuthenini uhambo olungakapheli. Okusho ukuthi kunohambo ekumele sihambe size sifike ekugcineni kwalo ukuze siyokufa kahle. Haleluya. Nophona ngabe seqedile uhambo lwakhe, mangabe sevalelisa ebandleni lase-Efesu lapha kwiZefo chapter 10 verse 32 uthi-ke manje ngiyanikela ezwini lomusa kaNkulunkulu elinamandla okuthi linakhe liqinise ebese linikeza ifa. Okusho ukuthi iyona into uMpostoli Paul ekade enayo ngalesa sikhathi, ukuthi wayegcwele izwi kaNkulunkulu wase walihamba uhambo lwakhe waliqeda. uJesu mangabe seliqedile uhambo lwakhe useyasho ukuthi sekufeziwe konke ekade ngizokwenza. Yini uJesu ekade ezoyenza? Ukuthi azofa endaweni yabantu aphinde akhombise abantu ukuthi kuhanjwa kanjani noNkulunkulu. Emva kwalokho bese nathi-ke azosibuyisela kuleya nkazimulo esasinayo ekuqaleni ngesikhathi u-Adamu engakaphambani nomyalelo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli u-Adamu wayelokuvizithana noNkulunkulu. uNkulunkulu azomxoxela indaba ezithize u-Adamu. Lo-Adamu axoxela indaba ezithize uNkulunkulu ukuthi umhlaba uphathe kanjani. Emva kwalesikhathi esithile u-Adamu wona phambi kwamehlo kaNkulunkulu yasuswa inkazimulo kaNkulunkulu ebantwini. Indaba uMpostoli Paul kwabaseRoma 3 uthi abantu bonke bonile basilalela
kaJesu mayesawufeza esiphambanweni uthi ena ngilambile uhambo lwakhe isandlo sakhe ngaliqhenya ngalikhombisa ngalibuyisela enkazimulweni elalinayo njengabantu boNkulunkulu. Abapostoli-ke bayithesta inkazimulo ngaphambilini. uJesu mangabe ethi ngiyalithuma njengezipho ngithumele ezweni, hambani lishumayele lithi ubuso wami ususeduze, usukhona, liphilise abagulayo, livuse abafileyo, lihlambulukise abanotho, lilaphe zonke izifo ezinhlobonhlobo. Abantwana bakaNkulunkulu kabapostoli lithi iBhayibheli babuya begiya beqephuza bezotshela uJesu, yabona-ke Jesu into osinikeze yona inkulu kakhulu, ngisho amadimoni ayasilalela. uJesu wayesethi akupheleli lapha, ningajajuliswa ukuthi izimo nokufa noqobo nezifo ziyakulalela, kodwa ukuthi amagama enalotshiwe encwadini yokuphila. Mhlawumbe ntambama sokhuluma ngey'ncwadi ezikhona eziveza iBhayibheli ukuthi khona incwadi yokuphila okungunaphakade, kuphinde kube khona incwadi yabaphilayo, kuphinde futhi kube khona incwadi yokwazi okuhle nokwazi okubi. Lezo ncwadi mhlawumbe ntambama sozidinga, kodwa-ke uJesu lapha wayesesho ukuthi akupheleli ekutheni mina zonke izimo nemimoya engcolileyo iyanilalela, kodwa iphelela la ekuthini nihambe uhambo lwenu nize nifinyelele nakhona libhaliwe encwadini yokuphila okungunaphakade. Siphakame sime ngeenyawo. uJesu wathi esekhulumile washo konke wathi kufeziwe, waye esefa. Hallelujah. Hallelujah.